Cha mfowethu indaba inkulu inengoma kwaZulu. Ngiyakhumbula-ke ngiqala ukuzisa empilweni ngangasho ngathi ngiyaqala uku-MC wengoma. Mhlawumbe sebona nabanye kodwa nje usemlandweni ngalokho waba u-MC wokuqala ukuzo-MC engomeni kaZulu. Kusukela iqale yaze yayophela. Yaze yayophela. Yebo. Khawulezisa. Cha, ngibingelele uselapho nje kwaTho engomeni akukho lula njengoba sisuke senza sisuke siwanyazisa emcimbini okusukhona khona abaculi khalokho ehle egumi. Engomeni kunzima ngoba fanele ilanguage yami ngihlale ngikulayini into engikhuluma ngisho uvumisa ingoma awuvumisi noma yiphi ingoma yabo ngoba ukukhuluma nje fanele uhlale ukulayini kwenze sure ukuthi ukhuluma into ehloniphekile noma ngabe uvula isimemezelo uyabo. So engomeni akufani nasekuthini. So uthi namhlanje ukumema abantu ukuthi no ingoma kwaZulu ufuna kanjani ngoba bekhona. Ngiyilila ukuthi njengoba namhlanje isingenile nawe umfundisi wabushela ngeke siwukhona nesifundela lapha ingoma kwaZulu ibalekile amakhosi athi amakhosi cha ingoma kwaZulu mina lapho ungathi lokho sikushayisha ngokukhulu ukusondela kaMhlonishwa usondiya kanye nomnyango wamakhosi bonke ukusondeza amakhosi zona impande zengoma ngoba phela emakhaya ingoma igidwa nje ingoba kusuke imvume yenkosi uyabo ukusondela kwayo namhlanje inkosi usondiwe MEC hayi ngibona mina kuyinto enkulu kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi futhi ngiyethemba ukuthi kuzophinde kukhuthaze nabanye ongqongqoshe kuhulumeni wala kwaZulu-Natal ukuthi abasondele befake isandla bengene befake ihlombe engomeni ithuthuke ingoma ngoba ingoma kahle kahle masokuqiniso iyona wasihlanganisa abantu ukhulume ngolimi olulodwa makuthiwa lokhu ungakwenzi uyabheda awukwenzi ngempela la esithola khona ukulalela nokulalelwa engomeni. Noma abantu ngokuhlala kumntwana ukuthi hayi nakanjani uzobe ukhona kubiza amaqembu ukuthi awuyenza amabholwane into zangakithi manje 21 June okuyimigqibelo abanye bathi isabata eMoses Mabhida People's Park kungenwa mahhala kusukela ekuseni ngo-9 yesiyoshola futhi kungacishe kusa ngendlela amaqembu amanye uyazi amaqembu akuyingoma amangaki 70 something. Oh yibo ya kulokhu-ke sidlulile ku-60 vele ukuphatha 60 ngesikhathi saqala ngo-40 ngoma yokuqala sanyuka silokhu sithi 60 ngonyaka udlule sina-64 kulokhu sina-70 mhlawumbe 77 nyuka kakhulu kunabantu okubona ngempela kumele beangithi senza into yokubhalansisa KZN yonke ingabikho amasoshiya khona imbungulu ibevili umuntu nongoma ukhongolo ukhulu elimoto kanje show manje zonke lezo zinto kumele abantu bezoyibuka bebuka amagosa angakubo edala kwingoma kazolonke ingenwa mahhala ngomhlaka 21 ebese kwakhona amathikithi ey'thuthwayo izophuma namhlanje kuyakhona ntambama malinde abantu afunda amathikithi e-VIP kodwa nje abantu abafikele ezey'mbonelo kunento enkulu-ke lapha engomeni phakathi kwenkandla noluntu. Inkandla ibhekene nomuntu ibhekene nenkandla ukuthi zikhathile futhi into emnandi ziyiqhathekelezo kade becelana ziqhathekelezo kamnandi kanjani ngeke simbume ebuza athi yini uluntu nabasomeni bakuthi ihamba apha indlela ebheke enkandla. Oh yes hayi ukuthi bahamba indlela ebheke enkandla hamba hayi umuntu uma ngemeli moto uyitholi uma ngisho uyitholi kodwa-ke asingene thina lapho indaba inkulu eMoses Mabhida People's Park ngomhlaka 21 inkandla ibhekene noluntu sobe sithule thina silubuka sibuka hayi qala sesizawuza khona siyabonga kakhulu Eningizimu Afrika ngingunogwaja wezikhundla khundla #nani bodyguard love